Sanibonani, ngibingelele ukhathini. Ngethemba ukuthi abantu bamangele ukuthi hawu khathini kwawo omunye manje nangaba lo muntu esesenijwayele ukumbona, hayi ngithena uma ngishintshe nje kube kona-ke ukuthi phela kukhona le ndawo engeke ngize ngiyenze imbunco ngisuse zonke inani. Ngixolise-ke bazalwane, ngizothi ukuthi kuphakamisa izwi namhlanje noma kungena umuntu othanda ukuphakamisa izwi nokwazi, kodwa ngizozama ukuliphakamisa ngoba sinesimo semvula la KZN. Bantu bedlozi, angingasho ukuthi bantu benkosi, hhayi bantu bedlozi. Yazi kukhona into engayifunda ngayinothisa nami ukuthi idlozi noma linganama yini eliyifunayo kuwena noma ingankulu kanjani, but idlozi alikufuni okungaphezu kwamandla akho, alikufuni ongeke uze ukwazi ukukwenza. It's just that thina siyaphuza ukubona ukuthi idlozi leke likufunayo sinawo amandla akho. Lokhu idlozi likufuna kuthina lisinikile phambilini amandla but asizange sibone. Ngilinganise nje imost yabantu umuntu ukhala ngokuthi idlozi lingimoshele, angisasebenzi, ibhizinisi lami alisahambi kahle. But uyazini ukuthi before it came to that point whereby awusakwazi ukudayisa, akusathengwa esitolo sakho noma usuxoshiwe emsebenzini, uyazini ukuthi idlozi leli kufuna kuwena la kufuna before uwenze lesi sitolo. Idlozi yilo ebelenza kuthengwe kulesi sitolo, noma ngabe bowuya ey'nyangeni kobaba uMakhambi nakobanibani, hhayi ukuthi bekuyibo abenza ukuthi lesi sitolo sakho sirane smooth, bekuyidlozi. Because awukho umuthi ongakusebenzela idlozi lingafuni, awukho umuthi ongakusebenzela if idlozi lingavumi. Umuthi ukusebenzela ngoba idlozi lithandile ukuthi ube kulesi simo. Noma ngabe umuthi wokushela intombi, noma ngabe umuthi wokuthi udayise amagwinya akho lo wadayisayo, ngisho ungalala nawo phansi komcamelo lowo muthi, if idlozi alifuni ngeke uze usebenze. Usebenza ngoba kuvume lona idlozi. Wena-ke ngalesikhathi izinto zisahamba kahle, musa ukuzitshela ukuthi umuthi kuphela okusebenzelayo, umuthi ngoba noma buya usebenzisa umuthi, umuthi osebenzile ngoba kuvume idlozi. Thina abantu idlozi liyacela ukuthi fanele wenze kanje, fanele udlele ligobongo, but we ignore that. Ngalesikhathi licela, uma usasebenza uncamela ukugqoka iy'cathulo zika-3,000, ungene eBokley store uthenge ibhodlela lika-500 rand, uphuze yabo Hennessy, but idlozi lona likucele u7 days kuphela empilweni yakho, mhlambe futhi licele iy'nkukhu eziwu-3 ngaleso sikhathi leso, kodwa wena ukuzibe lokho, you ignore that. Kodwa iy'nkukhu eziwu-3 wena uziphuza almost every weekend. Imali engathenga iy'nkukhu eziyi-3 yenze notshwala obuncane nje besintu bingeke izikulimaze, but udecide wena ukuthi hamba uyophuza kobani, komaqaqa. Angisho ukuthi ningayikhona, but ngizama ukunivezela impilo ukuthi sometimes ni-blame idlozi nangalesi seku-wrong, ni-blame idlozi. The time uhamba komaqaqa uphuza amabhodlela abizayo, uhamba koMax uphuza amabhodlela abizayo, uhamba kokonka uphuza amabhodlela abizayo, sometimes even esangweni ungena egeyithini lakhona ungena ngemali ebingakwazi ukuthenga amakhandlela ayi-7 ekufanele uwakhanyisele idlozi. Then izona masiphela imali yokungena ekonka nokuyophuza ekonka, uzobuya ukhale uthi idlozi alikuthandi, alikubhekeleli, uphelelwa umsebenzi, uwelwa ibhizinisi. But ngalesikhathi likhona leli bhizinisi, ngalesikhathi unayo le mali yokuhamba ey'ndawo ezibizayo, uthatha imali
engange mhlambe 5,000 uyispende kwi-something owazi kahle ukuthi angeke ikunikeze profit, ayinama-benefit. It's just that uyashow offer, wenza impilo, ufuna ukubuka abanye abantu. But idlozi lona likucele into mhlawumbe ubungaspenda like 2,000 rand kulo 5,000. Ukuze iqhubeke lempilo yakhe emnandi kufanele ubhekelele idlozi. But thina abantu sibuya ngoba sesikhala sesithi phelile umsebenzi, ingubo zami engiyithungayo ayisathengwa, awasangena ama-order. Idlozi lifikile kuwena, lokho nginesure ngako. I'm very sure ukuthi wonke umuntu oba nenkinga nedlozi nezinto zakhe ziwe athi izinto zakhe everything is falling apart. Before everything falls apart, lifikile idlozi lakukhombisa. Bowabona amaphupho, you had visions, you had dreams, but bowagcina kuwena because bowubona ukuthi idlozi lifuna ulenzele something. It's not that bowungazazi ukuthi uzoya kuphi, bowuzokhuluma nobani, uzoconsulta kuphi. And worst part, bowungayidingi kwayona i-consultation because kukhona umuntu njengoba ngikhuluma manje elifike idlozi kuyena lathi siyagodola. Kukhona umuntu elifike kuyena idlozi laveza ukuthi lifuna iladi. Lowo muntu wahamba buka ama-video kaKhathini wabona ukuthi okay, uma ngiphupha idlozi lisho kanje shuthi lifuna iladi. Wabona yena utheni leli lathi elifunwa idlozi, I can afford it, but akazange lenze. Kukhona umuntu elifikile idlozi kuyena ngephupho lasho ukuthi kufanele ayoligeza. Mhlambe lisho engenamali kodwa wayithola imali after that. Ngifuna ukunitshela amaqiniso nje, siyeke indaba amanga nokukhohlisana. Ngifuna ukunitshela amaqiniso. Ukhona umuntu ophuphile ukuthi idlozi lifuna ukugezwa. Noma ngabe uthi ubengenamali, but uke mhlambe omunye kumanje uke wabamba imali engango-7,000 after ethole lelo phupho. Kodwa akazange acabanga idlozi. Ukhumbule leya ngubo ayibona the day edlula edrobheni. Ukhumbule izinto eziy'tolo ezinamagama abizayo. Wakhumbula abo-Woolworth, izitolo ezinkulu. Wakhumbula abo-Speeds, iy'tolo ezidayisa into ezinamagama amakhulu. Akazange acabanga ukuthi le mali enginayo ifike kanjani kumina. Because le mali leyo ifikile kwena kuyafika, ayikho imali ebingafika kwena idlozi lingafuni. It doesn't matter how smart you think you are, but akusingawe. Yonke lento oyitholayo is not because uhlakaniphile. You did not achieve whatever you have achieved. You've never achieved it just because you are smart, but you've achieved it because of umusa wedlozi. Noma uNkulunkulu ukhona siyakholelwa kuyena, but uNkulunkulu asimaza sikaze simbone. Ukuxhumana kwakhe nathi kuqala edlozini. Uma uthi wena uzocabanga ukuthi you are too clever, uzodlala ngedlozi, uzidlala yourself. You can win today, you can think you've won today. Uqamba amanga edlozini uthi hayi next week ngiyayenza lento eniyicelayo. Uze ufonele uKhathini umsukele, Khathini next week i-showcase ngiyayenza lento. Athi uKhathini cha, asingavumelani ukuthi-showcase uzoyenza, mina ngiyobona ngawe so wenza i-booking ukuthi uzoyenza lento. Nanakuba uKhathini azathi kube khona i-booking because usebonile abantu ukuthi bathatha kakhulu indaba zedlozi njengomdlalo. Uma upromisa mina into engekho uthi sizoyenza into bese wena uma sekufika isikhathi bese uyathula nje uvanishe, ucabanga ukuthi ukhohlisa mina. No, awukhohlisi mina. You are fooling your own future, derailing your own self, your future. Njoba usabona izinto zihamba kahle, you are like a train
esihamba kwi-railway. But if ucabanga ukuthi usmart kakhulu kunedlozi, ucabanga ukuthi uma ngabe uthe ekhathini uzoyenza into noma iyiphi lenyanga okhulume nayo wathi uzoyenza into, so ubona ukuthi that will fix things between wena nedlozi, you are very wrong. You are very wrong. Lungisa izinto zakho nedlozi, because if ukhohlisa mina, ukhohlisa idlozi, then ukhohlisa ikusasa lakho. Uphula le railway obuhamba kuyona ezisitimela esishosholozayo. Uyayiphula le railway, then mesiphulile, uma usiphula lesiporo uzostaka. Mase ustakile bese uthini? Awuyazi khathini idlozi ayi ngoba bese ngishilo nje ngathi ngizoyenza lento. Ucabanga ukuthi idlozi liyisilimi. Ubona ukuthi abangani bakho bahle bakhulu ngaphezulu kwedlozi. Awuphili ngabangani bakho. Ungaphili impilo yakho to impress your friends. Uphuze nabo abaphuzisa abo Hennessy. Ubadlise ko-steers. Yona le mali oyidla ko-steers nalama Hennessy waphuza ucabanga ukuthi aqhamuka kuphi ngoba kuba idlozi alivumanga bongeke uzwathola. Idlozi liyakunika imali before livale. Yizwa leyo. Idlozi alivali into elingazange likunike yona kuqala. Liqala likunike yona into wena umesaphe ngayo. Uyisebenzise wrongly ekubese liyayivala. Angifuni ukuthi kube ngathi ngiyabadelela abantu. But kukhona la ngaphandle umuntu osekwaphatha 4 million esandleni. Kukhona umuntu la ngaphandle kwi-account yakhe oseke wabona kungena 10 million. It doesn't matter ukuthi ifike kanjani kuwena. Noma ngabe udlule kuma-pains, walala esibhedlela for months. But bear in mind ukuthi the reason ngisindile ngaphila ngaze ngakwazi ukuthi ngithole le mali ngiyiphathe ngesandla ngisebenzise kungumusa kaNkulunkulu elibambisene nedlozi. Ukuba kunqabe idlozi ngabe kwafa mina ngangayithola le mali. Mhlambe yatholwa abanye. So ngoba angifanga ngiyaphila ngiyitholile, ngenzani ngayo? Baningi bayitholile kodwa namhlanje kuma bank accounts wabo kuno zero. Sebefisa ngisho ukureversa insuku zomhlaba zibuyele lapha ya. Ikhona namhlanje besho ukuthi mangingathola imali ngingakwenza ukuthi. Mangingathola imali ngingazenza lezi inkukhu ezintathu ezifunwa idlozi. Uma ngingathola imali ngingamenzela lo mntwana wami owaba imiscarriage izinto zokumsiza ngimemgqokisi ngimenzele ilathi. But lokho akusho namhlanje, it's not that ubengakwazi before leya 10 million ingena. Ubekwazi. But yamdaka i-10 million le. Le mali engabe uyisebenzise wisely, it became a drug. Yamdraga, wazibona sengathi everything is fine ngoba usenemali. Ungaba nemoto ingaphela nayo uma ungalaleli idlozi ngoba usuwinikwe yilona idlozi kwayona. It doesn't matter ukuthi kuqhamuke umlungu obusebenza kuyena wakunika le moto. Phela idlozi will never appear like umkhulu kagogo wakho aqhamuke ewuyena nje kuwena athi nayi imoto. No. Idlozi lisebenza ngabantu, lingena kubantu ukuze kulunge izinto zakho. Ubona wena lapha kaMasipala bekubiza bekufonela bethi woza uzosebenza. Idlozi lingena kubantu ukuze kulunge izinto zakho. Ngoba noNkulunkulu uqobo lwakhe akasoze asuka emazulwini afika kuwena athi ndodakazi yami noma ndodana yami nangumuzi ngiyakunika. Kepha he will use certain ways ukuthi afike kuwena. Ngeke kufike kuyena kuyofika imisebenzi yakhe kuwena. Nawe idlozi ngelifike kuwena kuyofika imisebenzi yalo kuwena.
Wena-ke kuphi ukuhlakanipha kwakho mase ubona imisebenzi yalo idlozi? Kusekutheni chelela lesi sihlahla osibona sithela izithelo. Noma isiphi isihlahla esithela izithelo, sizithela izithelo ngoba sinempilo. Makuphela impilo kusona nama-fruit ngeke size siwakhiqize. Ungaba nemoto wena uthi idlozi lingihlukumezile, imoto yami yaboqoka yafa yaphela. Ingoba wena uyizibile imeseji yedlozi. Before likunike le moto imeseji alikuzumanga bewuyazi. Asingaqambelani amanga bowazi vele ukuthi unakusiphi isimo yini efanele uyilungise. Before ube nalo muzi bowazi ukuthi wena umuntu ozalwe kanjani fanele ulungiseni. Ike yafika imeseji kuwena. Before ungene kulo mshado lo usukhala ngawo manje ukuthi lo mshado uyakushisa so ufuna ukuphuma kuwona. Ungene wazi ukuthi kulo mshado wena uzalwe kanjani. Kushodaphi kuwena ukuthi kuze kulunge izinto. Yini efanele uyenze ukuze impilo yakho ihambe ngalo shuni ehamba ngawo. Ngalesikhathi kukuhle ayafika ama-message. Amanye afika before kube kuhle. Kodwa singawanaki. Size siwakhumbule ngoba sesisha. Sesiloke sithi ungaze ngasha. Ngiyasha kulo mshado. Ukhale ngayo yonke into. Ngiyasha kulo mphakathi engihleli kuwona, abantu omakhelana abangifuni. Ngiyasha emsebenzini bangenza u1 no2 no3. But uma uthola imali wena umuntu oshayo futhi wena uyahamba uyoshisa yona. Shisa kuma-tavern abizayo. I mean kuma-clubs whatever lento enibiza ngayo noma ama-night club. Uhamba uyishisa kokonke. Uhamba uyishisa komaqaqa. Uhamba uyishisa koMax. Kuba ukhisimusi every day. Ebese iyaphela. Then mase siphelile usuyakhumbula ukuthi kambe wena umuntu, you are an African, unedlozi. I wish ukuthi abantu bangaziyeka ukuziqalekisa bona bese babone sekulethu ukuthi bazilimaze bona edlozini. And ungalindeli ukuthi mawulungisa izinto zedlozi ngoba sekubheda ucabanga ukuthi kuzolunga kusasa ekseni or kuzolunga next month. Kungumusa wedlozi ukuthi kuzolunga nini ngoba nawe you deserve i-punishment, especially uma uqale walizibe idlozi. Umuntu olungisa izinto zedlozi zilunge manje yilona othi uma nikhuluma idlozi sanemali ayenze into. Ziloke ziranasa umuntu izinto zakhe nize nithi nina ngemlomo yenu uthwele lo muntu kanti cha, uyenzile into efunakalayo isakhona imali. Laphinda idlozi lamnike enye imali, lacela okunye wakwenza, laphinda lamnika enye bese nithi nina uthwele. Kanti kuwena iphela ngoba idlozi icela lokho uvele wena uphumushikile uphumushingile mangabe uzwa mhlambe enkonzweni bekudlulela umoya noma ngizothi bekuhlolela bekutshela hayi umkhulu wakho ucela lokho uthi wena hayi umkhulu wangishiya nani, ukhohle uthi nje uthi wangishiya nani, lokho nako kuqhamukaphi kona. Noma ufuna ukuthi wena nje ukuthi wakushiya nani, ufuna ukuthi mhla efa kwakufanele athi ziningi noma amakhosazana noma Jabulani nazi inkomo sengiyafa ngishiya nazo. Lokhu okunako manje okuncane uthi kungumusa kaba mangewona umusa wedlozi. Aya ngishiye lapha ngibonga kwanamhlanje.